uphakamise ezakho izandla Lift up your hand. bese ugebisa amehlo wakho phansi. Bow your head. Usomandla You are zulu almighty. lemfihlakalo Convicted child of heaven. mvenqangi Eternal. ngiyabonga baba Thank you, Father. umsa wakho Your mercy ukuba kule ndawo yakho. to be in this place of yours. Ngibonga Nkosi kuba umxhumanisi To be the interceder. Appreciate it. wakho nabantwana bakho. Mediate between yourself and the Nazi children. izizwe ngezizwe Nations are here. izibongo nezibongo Difference in name ziphambi kwakho. in your presence. Bonke laba bantu abakhona baba All the babengazani people, they did not know each other. ubahlanganisile kule ndawo. You united them here. Isiprofeto Prognostication, isibonakaliso vision esechibi of the pool. asisebenze phakathi kwabo. Let it be operative. Their lives. Nazi ibani The lights are here. isibani The seyithunywa light of the messenger. isibani sezitha The light of the enemies. bonke abayophuza lamanzi Everyone to consume the water. bonke abayogeza ngalamanzi To wash and bath with the water. abahlanjululwe. Let them get cleansed. Impilo ayibe khona emzimbeni Wholesomeness must be within their blood system. ayibe khona ngaphakathi eziswini zabo. Within their tummies as well. Let it be there. Bonke uma ngibahlambulula Everyone, when they get cleansed, nanga amakhandlela stick candles are here. bonke abaneziphiwo Everyone with potential. akube khona ukukhanya ngaleli sibani. Let there be light through the stick candle here. Ukhulumile somandla Lord, who have spoken izwi lakho your word aliwaqamba mangala iqiniso. is not a fallacy, it's genuine. Babezile laba bantu bakho To surmount your people. abanye badeleze Some of them, yonke imnako they left everything of yonke theirs, imnako yezwe everything on the planet Earth. la ake nithathe nigcwalise lapha thatha nigcwalise right akuze yami ke inkomeshi iqala first The cup of the Ngoba prophet engikwenza is lapha gone. What I'm ngithunyiwe. performing, lento ayiqale I'm isebenze delegating. mina kuqala. let it work for Letha me. inkomeshi yami. The cup of the prophet, please. Baba Father, baba Nkosi yezulu nomhlaba the Lord of planets heaven and ngiphuza earth, ichibi lakho ongithume lona let consume your holy water. alivule zonke izinto zami Let it unleash everything in my life. ngingumholi phambi kwalaba bantu I'm the leader here. lapha kuvaleke khona kungaphelelisanga khona kupheleliswe. Whatever is not Ngifuna ukuthi fulfilled, mawuphuza leli chibi if you consume it, ungakaliphuzi ukhulume drink it, nawe speak. lento oyifunayo. prophesy whatever is your desire. Okay, asiqale kuqala. Let us Bonke begin. omakhosi abezela ngaphambili. Diviners, please come in front to the Bonke prophet. abaguqela phambili Let them go and omakhosi. kneel in front. Okay. Half bakleni half. Skamo. Half. Ngagcwala. Abanye abakhe amanzi angapheleli amanzi lawa Collect some water. asemabhakedeni. You must do some refills on the buckets. Phuza lamanzi uthandaze Consume the yonke water into in oyicela.
ask for everything that is your uma desire. uzwakhuphuka something mawuqeda ukuphuza lento ungayivimbi Do not suppress that. makuthi umsindo uyalokhuza ukunyakaza ungawuvimbi Do not suppress any Phuza. noise. Iphinde nibuyise amanye amanzi futhi okuyakaza nenkomishi njalo ibuye la Clean the cups. amanye amanzi To cleanse the cups. Some more water, please. angifuni ukuthi igcwale inkomishi umuntu uphuza one kuphela one nkomishi wena osophuzele usuku uhambe uyohlala phansi Go and sit down after drinking. uhafu amanzi Isigamu. baba abaphilisa abantu bakho Give them deliverance. They are your people. mabahlanjululwe Cleanse them. hafu amanzi impilo ngasemzimbeni yes Live. ya cela uphuze amanzi akho Drink your water. uma hafu baba not Isigaba. igcwale hafu yamanzi Not a full amanzi cup. angagcwale enkomishini abe hafu Half cup, please. okay wozana beza abantu Another group, please. goqa nawe wozana lapha niguqu wozana nawe nizotetelana nje kahle Give a chance to each other. hafu amanzi bapha abanye beze ngapha abanye The other group must go in front there of water. amanzi awahambi nje kahle lapha ndawo zonke ngapha kube khona abantu All ngapha over. Ushers all over. You must scatter yourselves. amabhakede apha amanye More water, please. amanzi angapheli emabhakedeni Water must not run dry from the buckets. zonke izinto zakho All your ayivuleke matters, they must be activated. zonke izinto zakho All azivuleke matters must be unleashed. inhlambuluko yamanzi Purification of water. zonke izifo esemzimbeni Ailments within your blood system. bonke ubumnyama All the gloom obuvimba impilo yakho stopping your life. ngaleli chibi mawuhlanjululwe All. Be cleansed. mawuhlanjululwe Be cleansed. mawuhlanjululwe Be cleansed. uphuza nje hafu yamanzi ngicela ukuthi uwaphuze wonke Consume it same time. same time uwaphuze wonke Scatter. Same time, please, quickly. Lift up wena your hand. osophuzile phakamisana Those that already do hands up. insebenzo ekuwena Material. mayisebenze njengamanje phakathi kwakho Work within your blood system. makuvuleke izwi Let likamoya the realm of the spirit be unleashed. makuvuleke izwi The likamoya realm of the spirit be unleashed. makuvuleke Let the izibusiso blessings come. nazoke ayigobhoze imfuno eswini ayigobhoze yes nazoke Be careful. Careful. something happened Oh, no, wait a second. khonto eyenzakalayo la ngaphakathi Happening khonto inside. eyenzakalayo eswini sakho eswini sakho Within your stomach. insebenzo yami ongiphe yona baba Gave it to the prophet. mayiphakamise ithunywa mayiphakamise ithunywa mayiphakamise ithunywa mayiphakamise ithunywa Messengers. yelidlisa lengaphakathi eswini Poisonous substance within your liyafa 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 Today is bambe eswini bambe eswini bambe Don't eswini flush your stomach. wena ona something eswini bambe eswini Corn is sweet sound. ngiyayibulala lento engaphakathi wena I destroy iyafa everything inside. iyafa ngaphakathi Stay- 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 iyafa ngaphakathi Eternal.
kahle awubambe lo mfana awubeke something lapha umpopho Boy, put a mic against. awubaphepha uhamba lo mfana Come on, little boy. umfana uhamba nobani yaba umpopho bekene hey uba wena Who are you? uba una kulomzimba Who are you within the body? ufunana kulomzimba What do you want here? nifunanda What do you want here? today I'm telling you, today uyakhululeka you are relieved. ngalensebenzo The yechibi material of the pool, uyakhululeka you are relieved. uyakhululeka You are relieved. uyakhululeka You are relieved. uyakhululeka You are free. awunyekele kanjani suka kuyi amandla wahlala ephe kwakho Power. amandla wahlala ephe kwakho Power upon it. wahlala ephe kwakho Power upon it. awahlala ephe kwakho nantsoko lento iyanyakaza Shake it. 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 iyanyakaza Shake nantsoko it. nayo inyakaza Shake it. iyanyakaza Shake it. iyanyakaza Shake it. iyanyakaza Shake it. iyasha Benny. nantsoko Benny. iyasha Benny. iyanyakaza nantsoko iyanyakaza Benny. iyanyakaza Benny. iyaphuma Getting out. namhlanje uyakhulula Today you are relieved. namhlanje uyakhulula Today you are relieved. namhlanje uyakhulula Today you are relieved. iyasha lento nayo iphuma ngenyawo Going out iyaphuma through ngenyawo the foot. iyaphuma enyaweni Out through the iyaphuma feet. enyaweni Out through the iyaphuma feet. enyaweni Out through the feet. yes uhamba nawe uhamba nobani Who came in with a boy? Anyone? kahle ke sibona papa bheka lapha yasha Benny. nantsoko ke Where is it? yaphuma awubheka ulimi lakho awubheka ulimi The tongue. ulimi lwenzani Where the tongue? nalo ulimi yalibona ulimi lwenzani Tongue. iyaphuma ngolimi Going out through the iyaphuma tongue. ngolimi Out through the tongue. iyaphuma ngolimi Out through the tongue. iyaphuma ngolimi Out through the tongue. iyaphuma ngolimi awubheka ulimi Out bheka through the ulimi tongue. a snake Look at the bheka ulimi a snake tongue. bheka izandla a snake Hands, bheka ulimi a snake look at the tongue. a snake Inyonga. a snake inyonga le iyaphuma Open. Out. iyaphuma Going out. iyaphuma ekhanda iyaphuma ekhanda iyaphuma ebusweni iyaphuma ebusweni uyakhululwa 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 nantsoko iyaphuma iyaphuma phakamisa izandla zakho phakamisa phambili ithi ayiphume lento Let it go out. ayimnyaka lento Let it leave him alone. ngechibi Through the holy insebenzo water. yamanzi Material of mayimkhulule water. Let it awubheka leave. lento is a snake Yo. is a snake bheka ulimi Oh, lwakhe the bheka izandla tongue. zakhe The hands. bheka Look. ayihambe lento Let it go. ayihambe lento Let it go. nantsoko iyanyakaza Shake it. iyanyakaza Shake it. iyaphuma Go. iyaphuma Going up. iyaphuma Going up. iyaphuma Going up. ezandleni From the hand. ezandleni From the hand. enyaweni Feet. iyaphuma Going up. ezandleni From the hand. iyaphuma esiswini iyaphuma Going out. iyaphuma Going out. iyaphuma Going out. iyaphuma Going out here. sebenza moya Holy Spirit, accomplish your mission. sayinqwaba You are bearing. sayinqwaba manje Are bearing it. sayinqwaba manje Bearing. ngingengcwabe Let no prophet 1 go on. 2 Be 3 touch. 4 Go on. 5 Kuhlanga. moya wenyoka wena ovala izinto zakhe Locking his matter. namhlanje ngiyaxoxa Today I chase you away. 6 You see two. 7 You see kombi. 8 Shaka lombi. maziphakame izandla Let the hands ayiphakamise rise up. Let the hands rise 8 up. 9 Shaka nantsoko iyaphuma low. Going out here. yes so for a second Wake him up. imisebenzi yabonakala awu imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala awu imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala awusayizandla phezulu awungikitha ngizwe uyasebenza baba Are you working? oh usebenza phi Where are you Ngisebenza working? e-Angelo eSkado Plastic okay kusanda kuqala kodwa oh usanda kuqala ewa oh utholile umsebenzi Found a job recently. bengade ngisuka komunye eOthima kusemidodeni
Oh, wathola umoya. Yebo. New Today. job. Namhlanje. Lento ebehambisa nayo ebizovala impilo yakho Lock your life. ivulekile namhlanje. It is released. Ukhulekile namhlanje. You are free. Uyangizwa? Can Ngiyabonga you hear ba. the prophet? Ngiyabonga ba. Ukhulekile namhlanje. You are free. Impilo yakho bebefuna ukuyicindezela kodwa ngeke baphumelele. Oppress Ichibi it, likusebenzile. The holy Kusibusisa. water has worked for you. Wasibusisa. God bless Lengane ihamba nobani? the child who came in with her. Lengane ihamba nobani? Thathene buyise ngapha. Misele ngenyawo. Let us stand up. Ngezinyawo Upright, please. niphakamise bese isibuka mina Look at the bheka prophet. mina mntana makanjalo bheka mina emehlweni. Look at the prophet. Yes amandla nazo ke ithonga lakho aliphakame Ancestor, let it rise up. ngiphakamisa wena Arise yourself. ngiphakamisa wena Uplift yourself. uma kuumuntu ongasekho wakubo It's a makakhuluma deceased person. Let him speak or her. uma kumkhulu kugoga kakhuluma Predecessor, progenitor. thatha umbhobho ubekena ubani olalo mzimba ubani Who's within her ubani body? ubani ubani wena Who are you? ubani Who are you? ubani okhuluma wena tishu Pepper, please. ubani wena Who are you? ungubani ubani ohleli kuye khuluma nangu umprofeti Prophet, speak now. nithini What are you saying? nifuna ngenzeni What do you want the prophet to do? uma kuyimimoya The evil spirits. uma kuyimoya yokuthatha iphume uma kuyilithonga likhuluma Ancestor must speak. ubani wena Who are you? ugogo bani nifuna ukuthi manginenzeleni kulo You mntwana want the prophet to do to the child? unjani yamfana ukuthi akaphumelela esikoleni ufunda umatric u-aprayile ema-university bavala iminyango ukuthi ingavuleki ngicela ungivulele iminyango yakhe ema-university ahamba yofunda ngifuna angifusele umuzi wami umuzi wami usufile anginamuzi umsama usekho umuzi wavalwa udadewethu waqeda sonke Yazi wazala. umuntu lo Is a person, ugogo wakhe grandma. buyisa ikhandlela eliyelo Yellow stick candle, please. buyisa ikhandlela elesidalo The ancestors. thina esiphiwe sithi sila kulomhlaba Here on this planet. buye siye ezweni Sometimes likamoya we go to the ngokuphiwa realm through a angeke gift. lento uyenze ungayiphiwe Cannot emazulwini perform this if it's not gifted to you from the realm of the spirit. thatha isibani Stick candle. Give it to him. oh nkosi izulu Oh Lord, lemfihlakalo confidentiality of heaven. ngicela ugogo lapha khona Grandmother, wherever she is, baba agezeke let her get cleansed. umntwana avuse umuzi usafunda u10 lo mntwana cabanga kusho She'll let him. 10 angithi Matriculation. ugogo akaphakame Grandmother, please rise up. akavule lo mntwana Activate her, sibuyisa inhlanhla yakhe babise likhandlela returning her luckies. bambise kanje Stick candle. baba usomandla zulu lemfihlakalo ngibonga isipho sikamoya Share the spirit. ngimema ithonga lakhe Something the ancestor leli elikhuluma kuye speaking within her. ahlambuluke ligezwe namhlanje And was today. izinto zalomntwana afunda aqede isikole Let her complete school. namhlanje gogo wakhe ngiyakhanyisa Grandmother, I switch on the light. ngivula isithunywa I sakho release the message. ngivula isithunywa sakho Activate the message. namhlanje ngiyakukhanyisela Hey, I switch on the light in your life. khanyisa ke gogo nangu umprofeti uyakukhanyisela Prophet is switching on. gogo ngiyakukhanyisela Grandmother, gogo ngiyakukhanyisela turn the light for you. yes nazo ke ya
ya nazo-ke ya yes nakho-ke uyakhulula nazo-ke yes Kana uhamba nobani umntwana dadewakhe. Who came on the left? nangu ugogo ecela udadewabo omncane Sister. ugogo ucela udadewabo omncane Emma. ubani igama lakhe lodadewabo What is omncane her name? Dadek. what's the yeah nangu Come, child. gogo uthini kuye What are you saying? Prophet. yeah No, sister. Go. Dadek. Ya kucela. No, sister. yeah Nabo umele nabantwana abasuka bani busayina umuzi. Yeah. Ngiyacela. buyisa amafutha ami ngapha Holy oil. angithi yabonake lento Anointing all, please. kusho ugogo wakhe Grandmother has said, ubiza nale ngane encane summoning the young ukuthi lady. nayo mayingasandi Let it be included. buyisa amafutha ami amancane apha amafutha ami langa Small oil. Anointing all, please. phakamisa izandla ntangiza ngapha phakamisa izandla zakho Lift up your hand. Lady, namhlanje nawe uthi You as ugogo well. wakho angikubusise Grandmaster. ithonga lakho ngivula zonke into zakho I change everything in your ngiyakubusisa life. I'm namhlanje blessing you today. nazo-ke aqaqeke amafindo Let the ties be unleashed. aqaqeke izibopho Let the ties be unleashed. uyabusiswa namhlanje I'm blessing you. mawubusiswe namhlanje Be blessed today. yonke inhlanhla All yakho your lucky, ngiyakunikeza yona giving them to you. nawe futhi You as well. ngikuthela amafutha Anoint you with ugeziwe oil. namhlanje You are washed today. gogo uthini gogo Grandmother, what are you saying? uthini gogo khuluma gogo Speak now. uthini gogo What are you saying? mbhobho yeah siyabonga Thank you. kikisa Hallelujah. kwenzeka isimanga ngiyayibonga inkosi stand up Suma. kwenzeka isimanga ngiyayibonga inkosi kwenzeka isimanga empilweni yami isimanga nkosi yami kwenzeka isimanga empilweni yami siyavula iminyaka evaliwe nkosi yami siyavula iminyaka ebivaliwe inkosi yami Hello. Yebo baba njani? isikhona mntanami Sanibona, umbhobho uthatha ya Abasencabeni ngibingelela nonke. Ngizobonga la kubaba ngoba ngeza la ngizocela umsebenzi. Ngingasebenzi. Bengisebenza kwenye company before ngidriver khona. Ngani mangifika la kubaba ngizocela umsebenzi. Ngeza ngazothatha intambo wanginikeza ubaba ngahamba. Ngabuya ngazobonga ngamchazela ukuthi hayi ngathola umsebenzi waba kanje emsebenzini so ngaphuma kulomsebenzi ubaba bekangibusise ku ngathola omunye mangithola omunye futhi umsebenzi kwangalunga bangibize ekhaya nje ngisasela eGoli ngathola umsebenzi emayini bengidrive truck khona ngabuya la kubaba ngafika ngazothatha intambo ngathi kune 3 days waphela umsebenzi kwalimala itruck lebe kufuna ngidrive ngangasakhona ukuthi
ngisebenza. Ngabuya futhi la kubaba ngathatha intambo. Mangithatha intambo la kubaba ngasho ngathi ngicela intambo yomsebenzi opermanent. Lo nyaka ngisebenza umsebenzi opermanent. Ngaletha umntana kithi omncane naye angawutholi umsebenzi opermanent. Ngamcelela kubaba, ngamtshela naye ngathi mawufika uthi ucela intambo epermanent. Lo nyaka usebenza umsebenzi opermanent. So ngithi nganawo 300 rand baba, ngiyabonga. Awuthi siphuthuma imali. Ngithi ngiyabonga baba usenzela bona. Oh, Nganawo 300 rand. olanga bangaze bathathe. Okungijabulisayo cause ekhaya bonke sebayasebenza. Into bengicela nje kubaba ngiyayithola. Kikisa. Yololo. Okusho ukuthi ngokufika kwakho phambi kwami kwavuleka ngisho ekhaya bayasebenza. Bayasebenza. Asishaye ihlombe. Give a round of applause. Ninjani baba? How are you? Ubaba ubonga ntoni? What are you thinking? Baba ngafika la ngizo report imoto yami ngahleka. Nje izolo ngiphoyisa athi umuntu ngami ayitholile esipingings. Ayithonile imoto. The vehicle is recovered. Angithi ngiyamkhumbula lo baba. Can you still remember the Ngesikhathi gentleman? ngisho ukuthi sisathandaza. I pray. Imoto isibuyile. Vehicle is recovered. Manje uzobonga ba. Come to thank the prophet. Nje ngizobonga kodwa ngizobeka kahle ngizobonga next week ngoba the ngifika singaska ngize namaphepha enqondo ngizobonga kahle ke umthandazo ike ngikhawe ngakamfofwe. Asishaye ihlombe. Give a round of applause. Oh, woza ngapha ngikubusise baba. Nayo le yami le. Amani Iza yazwa. ngapha. Awubani? 1 Gunya. ihlamopo botung. Shapa matsogo. Give a round of applause. Akulula imoto ibuye Not kulezi easy insuku. to recover the Nakwenza vehicle. ithezi. Hambe nambile kodwa ingelosi yasenqabeni The yenza angel amandla amakhulu. Made it possible for the Buyile vehicle to imoto move. akubusise Vehicle uNkulunkulu. recovered. God bless you.